Manazaretha ayingcwele ngizoba mfishane kakhulu ngoba esikuhlanganelela endlini ukuzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Okwami engizokwenza ukuveza nje ukuthi lo msebenzi esizowenza la ubaluleke ngani kumuntu. Ngelinye ilanga abantwana benkosi kukho lokuhamba kaShembe. Waboshwa enye insizwa. Kwenzeke umuntu aboshwa umkakhe. Yaboshwa lenkosana iboshwa umkayo. Ngeke ngingazike ukuthi kusuke sekwenze njani. Yaboshwa lensizwa ihlala eGoli. Ihlala noma wengane zayo emthandayo, yamthatha ngoba imthanda. Kodwa baxabana nje yayisimbeka isandla. Wayesehamba lo muntu wesifazane waye emaphoyiseni. Amaphoyisa ake akakhulumi lutho makwashaya umuntu wesifazane. Afika kuthathe nje akuhambise lapha ya owesivili ekwamanye amabhokolo. Ningasibophi phela bomama, kuyenzeka isandla siphunyuka. Kuyenzeka ukhulume kabi kanti useduze nawe useduze ebese isandla siyaphunyuka. Futhi akukho la khona mawumthanda. Ayingikhulume ngothando. Uyabona umuntu uma umthanda ngisho ungamfica emikabi. Uthando lahamba nokubekezela. Amen. Uma umuntu nje umthanda uyambekezelela. Noma ebheda uzalunga ngoba uNkulunkulu wakupha yena. Amen. Baba nokuxabana nje laba bantu endlini. Akwenzeki abantu bangaxabani mabehlala ndawonye. Baba nokuxabana nje wayeselula isandla lo wesilisa. Wasephuma lo eqonde police station. Afika kamaphoyisa aphosa lo zaNkosi. Ahamba kumfaka ejele. Wahlala usuku lokuqala. Wahlala lesibili. Kwathi ngolesithathu usuku ehlezi khona la esitokisini. Wasebona umbono elele khona lapha esitokisini. Kunjalo indoda thize angayazi. Yathi le ndoda sawubona mfana. Yayisithi lensizwa kwaNgqongo. Yebo baba ninjani? Yayisithi lensizwa awumphelezele khona la ngifuna siyekhona nawe sobabili. Yayisivuma lensizwa niyalazi iphupho bangcwele. Iphupho
ungakwazi ukuthi ula ukwazi ukuzwa into ekhulunywa umuntu ekuwe street. Ngesihamba lensizwa nalendoda ilandela. Lensizwa yangapha kwaNongoma. Yayisibona isisendaweni zangakubo kwaNongoma. Yayisibona lensizwa sebehlisa umfula wangakubo waziyo kwaNongoma. Yayisibona lensizwa isendaweni ethize la lo mfula lo esamba kuwo igama lawo usibanibani. Yayisibuzwa le ndoda endala uhamba phambili lo baba lensizwa iza ngemuva. Yayisibuzwa ukhuluma yedwa yathi ukhuluma nimfana uthini. Yayisithi lensizwa ngibona singakithi la kwaNongoma endaweni ethize. Yayisithi lensizwa endala ingakini la. Ngeke ngididi indawo wakhulela kuyo walusela kuyo. Basebeza belandelana bobabili kulelwe abantu belele. Indaba eziningi zixoxwa ebusuku kulelwe. Abantu abaningi kuleli bandla inkosi uNyazi babengayazi bayiboniswa ebusuku belele. Kwathiwa bona ke njoba sekunje nangu uShembe ekuyena yena. Uthi uSathane wayesethumela abahlubuki kwenzeka futhi wabagcoba. Uyubezwe bethina abahlubuki kuleli bandla uzwe bethi akulona ibandla lamaphupho leli. uSathane eNazaretha uhlakaniphile uyiqini. Abantu abaningi uShembe ufika kubona ebusuku belele kodwa abahlubuka sebegotshiwe kuleli bandla ubezwe bethi akulona ibandla lamaphupho leli. Kodwa kunombhalo obhalwe lapha othi boyiphatha kahle indlola la kuyo ukuze uJehova ngaqhunuka ukuza kuwe ngephupho. Kodwa makhona indaba oyibona ebusuku lele uyikoqala umuntu ongenawo umoya kaShembe uyathi wabona ke wena ubuphupha lenda yikho. Kodwa mhla uphupha yena afisa iphupha kuphuphile engathi ngakholwa yibo bonke laba bantu. Ungazibheki izono zami Roma
ngilandela lo baba kangimazi kodwa uma ekhuluma nami ukhombisa ukuthi uyangazi ithi ngamlandela lo baba sehla sehlisa umfula wezwe lakithi nawe kuzokwenzeka kusasa uyibona usezweni lakini lawa uyintombi khona nentombi zezwe lakini sekukhulunywa yakhe indaba ngoba neyakhe indaba izokhulunywa akekho umuntu ongeke ikhulunywe yakhe indaba lapha endlini noma ngakuthiwa kini uyahlaba noma ngakuthiwa awuhlabi kodwa indaba yakhe izokhulunywa nawe ayizokhulunywa nomunye umuntu kuleli bandla sibaningi kakhulu ngisho uShemba sasazi uzosibeka apha ngendlela esibaningi ngayo kodwa indaba yomuntu idinga yena yedwa ngisho singaze sigqoke ingubo ezifanayo abashumayeli kodwa indaba ukuthi ukushumayeli lobo yibo wabubika yini kini bona ubuNazaretha wabubika yini udinga wena udinga mina abudingi omunye umuntu ithi nasizwa ngayilandela le ndoda sazovuka lapho umfula ujika khona lapho umfula ujika khona uthi yayisifike ima le ndoda yathi mfana wami yathi wabona la ithi lensizwa ngathi yebo baba ngiyabona wathi wabona la athi amanzi mayefika nami la wathi mawujika umfula uthi ngabe sengigaxela mina ehlahleni umfula wawusubuyisa inhlabathi namatshe wawusungimboza mina lo ngahamba mfana wami emhlabeni ngihleli la uyabona nje ukuboshiwe yimina engithe xabana nomkakho umshaye uzuboshwe uhambe ejele ubange isipuni nje nomkakho ubange nje ukuthi ingane entombazane ayibuyanga ngesikhathi ebuya ngaso nixabana avele nakuphendule ngendlela ethanda uvela uhlale kuye kanti sekwenza ukhokho wakho uhambe ejele uyabona abantu abalapha ezivini hayi uthi abahlakaniphile hayi futhi uthi abasile emakhanda laba bayinhlayisuthi nabangomama basile impondo yabo iyasebenza kuvuka indaba zabo lezi ezizovuka kusasa zabo nezabo ngakho mfana wami into eyenza ukuthi ngikwazi ukuphuma la ngiye kuwe lapho ubukhona eGoli wekhumbula banenhlanhla abanye abantu ugcobo labo liyaziwa ezulwini hayi nolami liyaziwa ngangathi ngilele ebusuku kwafika ubaba mkhulu uthi ubaba mkhulu mfana wami iphi ingubo yakho ebushumayo ngathi ha kanti ubushumayi bami buyaziwa inkinga enkulu phela abashumayeli bakhokheli ucotshiwe ufaka lesi sifika ugqoka le ngubo ubizwa ngomshumayeli kodwa ubushumayeli bakho uShemba kabazi ngoba mhla uhamba nje emhlabeni sazoke kumeyo kithi kakhulunywa izono indaba ezono zakho ubuzwa le ngubo oyifaka wayithathaphi wayinikwa kubani uyabona uma engekho umuntu okakuphupha ebusukelele ufake le ngubo phethu uthi baba mkhulu iphi ingubo yakho ebushumayeli ngithi inkosi yamakhosi ikhona uthi igqoke sami ngase ngigqoka angifuni ukusho ukuthi wayetha siyephi kodwa nje oba mshumayeli cha bandla hayi bandla hayi cha nje mangabe mhlawumbe wakwangibona ngingena soli okwakho lo umshumayeli mina wangempela kwakusho ukusungulwa leli sonto okuyena osibhathisa lezi ngubo ngayithatha ingubo yami ngayigqoka ufuna mkhokheli mama ufuna mkhokheli mama uma bekubona ebusuku belele bakubonile isiphiko usigqokile ngelinye ilanga kufika inkosikazi enkosini uthingo lenkosazana yakwahlabisa iwumkhokheli lenkosikazi isindala ithi baba ithi sengimdala angisakwazi ukwenza amakhosikazi u14 ngakho ke inkosi yamakhosi ngizocela uba ungigqobele ishoki isiyabuza inkosi uthingo lenkosazana ithi mkhokheli ukhona yena umama obusumbonile kanti umkhokheli usenawo umama asembonile usebona unobhala isithi lenkosikazi ewumkhokheli wakahlabisa yabona indaba nje oyibuza umfundisi untombela yayiphethwe uye uyazi njengoba ezazi uyibuze nomshumali maqofana umanqele yangakubo yayenzeka ngakubo lento isithi inkosi uthingo awumkhokheli unobhala
unobhala ngoba mangimbheka lana nje igama lakhe alikho kubantu abangagcotshwa nabasazogcotshwa. Wenhlesuli ningasiphushi. Siyeke nje sondele qhubeke nabo abavangeli bangene ngaphambili bese singena-ke la khona umvangeli. Ngoba manje uma nisiphusha umvangeli esahleli lapha songena phe kwakhe. Sidendeleni bathi kuqhubeka bese singena. Ngoba nathi njengoba sila salinda kwaqhubeka babila. Uyabona ngikhula mina kuleli bandla ngangena umshumayo. Kwakukhona abashumayo bengangombamba abasekho. Ithena namhlanje abashumayo. Lapha la kuhlala khona umvangeli kuzohlala thina. Eseqhubekile nesengaphambili. Kuze ningene phela nani. Msani ukusidudula. Ngoba indaba yakho funa yaziwe ezulwini kuqala. Ithi inkosi uThingo angimboni nje unobhala kubantu abagcotshiwe nabangagcotshwa. Isithi inkosi uThingo umhlangano wawulapha eMdletsheni. Isithenze nje emgogeni. Hamba ubuyele eDokodweni. Fika ulala. Phakathi kwamakhosikazi waphethe. Uzombona unkosikazi ongaba umkhokheli. Wesebuza lo mkhokheli. Sakwazi sidala. Sathi baba ngizombona ngani ngoba mina ngumuntu. Ithi inkosi uThingo lalela mkhokheli. Azokhamuka amakhosikazi ulele ebusuku eza kuwe uhleli phansi. Azokhamuke ahambe shesha. Oma weneli injabulo. Hamba emasinya ale uma weneli japi yeso ahoyi fumana. Uzosibona usendaweni uhlezi wabonesa lamakhosikazi